Ngisukuma nokunibingelela. Ngibingelele abashadikazi bethu. Ngithi halala. Ngibingelele izihlobo zegazi nezihlobo esadinguyisa kutatakho. Ngibingelele abamenyiwe, ngibingelele nabangamenywanga. Ngithi siyabonga siwumndeni wala ekhaya ukuthi niuhloniphe lo mcimbi sishadisa indodakazi kaMzala. Ngixoliseke bakwethu ngiyazi ukuthi secishe kwaphuma idumbu la sibulawa indlala. Ngibonga ukubekezela kwenu ukuthi nikwazile ukuthi nilinde. Umcimbi lo ubaluleke kakhulu kuthina siwumndeni wala ekhaya. Ngoba ingane kaMzala sase silahle ithemba. Sase siyitshela ukuthi umjendevu nje oyogugela ekhaya. Siyabonga Mkhonyana into osenze yona uyenze nakwabanye. Mkhonyana usithula umthwalo. Siyabonga ukuthi umthathile umntaka kaMzala. Sibonge nalokho okuncane wakhipha ngoba sithi umndeni nje sase sithi ungamthatha mahala kodwa wasihlonipha wakhipha okuncane. Siyabonga Mkhonyana. Siyabonga ukuthi umntaka kaMzala umthule ubhaka onethawula elimanzi. Ngoba umntaka kaMzala ubesehlala entanta nethawula elimanzi engazi ukuthi kule weekend uyolala kiphi indoda, kule weekend uyolala kiphi indoda. Njengamanje naye usezoba nomuzi wakhe njengawo wonke amakhosikazi akwazi ukuthi meqeda ukugeza neke ithawula. Ngoba manje mungabe uhamba ushintsha amadoda njengalento ebeyizwa umntaka kaMzala lesimshadisayo akwazi nokulineka ithawula ngoba uzothi usalinekile afike umnikazi wendoda bese ufaka indoda ezinkingeni. Umntaka kaMzala naye usezokabe nezinto zakhe ezilenga kuwardrobe wendoda yakhe. Ngeke asashintshele esuitcase. Sithi Mkhonyana siyabonga into oyenzile ukwenze nakwabanye Mkhonyana kungabe ukuthi ugcine ngathi la ekhaya. Ngoba mina ngikhumbula ingane kaMzala le ngangihlale ngigqugquzela ngokuthi ayithandane nemfundo ayizwane nesikole ngoba indlela eyimbi ngayo isancane ngangayitshela ukuthi khona umuntu wesilisa oyoyishada. Ngathi ngalahla nje ithemba incane. Negama layo kuntomkayise nje ngoba yayiyise ngisho. Kodwa Mkhonyana senzele imanga besingayithembi. Wayishada wayenza umesisi. Sase siyitshelile ukuthi awuyoba umesisi sibongo sayo. Siyabonga Mkhonyana. Sithi Mkhonyana ukwenze nakwabanye lokho okwenze la ekhaya. Uyazi umntaka kaMzala ngikhumbula nje besabancane. Ngimfica bayadlala nje bamantombazana. Ngangena ngamthethisa ngathi mina hayi hamba wena uyodlala nabanye abafana. Ngitshela ukuthi umfana ngangithi wayemubika umakoti wethu. Nokuthi nje size siqale nokubona ukuthi hayi kukhona ukuba intombazanyana sabona ngoba esehlosa. Wasebenza ke waqala wafaka nale inwele ezinde kwaba khona ukuthi hayi yena ngenze ukuthi uyintombazana ngoba sase sililahlile ithemba siwumndeni. Sasiyitshela nje ukuthi hayi uzoba ilogelo nogelo wakhe njengalo ntombazane logijimayo. Kodwa futhi nalapho sasiyomsupport akunalo ukuthi ugelo mefuna uba nogelo wakhe ngoba phela abazenzi bazalwa benjalo. Umkhonyana nje usikhiphe osizini la ekhaya. Siyabonga Mkhonyana. Yonke into oyidingayo siyokwenzela yona. Uma nje ungambuyisanga ekhaya. Siyabonga Mkhonyana wami. Uyazi nje umntaka kaMzala thina sase sililahlile ithemba. Sasithi noma simbona eshintsha amadoda sithi hayi asingamkhusi. Ayikho indoda engahlala nalento isikhathi eside. Kodwa nakho siprove wrong. Nangu Mkhonyana umthathile. Uthi bawuhlukaniswa ukufa. Uthi bawuhlukaniswa yini ukufa. Singazi ke noma uzofa kusasa. Kodwa khona bobe behlukaniswa ukufa. Sithi Mkhonyana siyabonga. Ithemba lilahlwa. Nami ngathi mengihanjelwa indoda yami ngase ngililahlile ithemba. Ngithi akasekho yongicosha. Mekukhona abacosha umntaka kaMzala nami ngisangacosha. Nangobaleka mbethe bamcoshile. Ngiyabonga.